Mntanami, aswazi amasikalo, sizoyigcinela kanjani amasiko lengane? Lengane ngumalala ebhayibhini, yazi lengane ngumalala esigodini, lengane ngumalala ebhayibhini. Esho insizwa, ninjani intombi? Sanibona bogogo, nani bomkhulu. Morning everybody. Ngibingelelwa igcokama elisha. Umshovi enkani kwabanenkani, umfowapho sokuyathi ukushishilisa. Kuhluka sigele kusala ipituli. Bafowethu, iSouth Africa yonke uZulu ephelele, namaNgisi ephelele. Bafowethu nazo zonke nje inhlanga eyikhonayo ukuthi ziwuzwe umlayezo oculwa igcokama elisha noma umculo wegcokama elisha. Nabadayisi baseyitolo, ikakhulukazi amaNdiya, amaSulumane njalo njalo. Namhlanje bafowethu sinethulela iCD Indumezulu, iCD elindele umhlaba wonke jikelele, iCD yegcokama elisha, igcokama elisha uMthandeni okuyimina. Kuyimina nje futhi ngiyisikhova. Isikhova ke futhi ke isikhova esiphinde siyithande into esiyithandayo, ngoba abaningi bayazi ukuthi isikhova yinto eyithandayo. Angikho ke lapho bafowethu, la ngikhona ngila. Kusenjalo futhi indiza enophephela emhlane sizobe sigijima ngayo. Ngizoqala eThekwini kulokhu ngoba ekuqaleni ngagcina khona, ebese ngigcina eGoli. Ngizoqala eThekwini bese ngigcina eGoli. eThekwini indiza izogijima ngey'khathi zabo 12 emini, bese kuthi ke eGoli ngey'khathi zabo 3 ntambama ngizobe sengifikile, ngoba nakhona ngizobe ngishesha. Ngizohamba nje i-hour ngisuke eThekwini ukuze ngifike eGoli. Bafowethu ngiyacela ukuthi abalandeli bomculo wegcokama elisha bodwa, abalandeli bomculo wegcokama elisha bodwa, bafowethu ngicela niphume ngobuningi benu, niyohlangana eGugu Dlamini eThekwini, nokuya ngizofikela khona njengenkosi kaMaskandi. Ngiphinde futhi ngisuke eThekwini ngendiza ngiphuthume eGoli, ngoba ngizogcina eGoli this time. Ngizoronda onke ama-hostel, alikho i-hostel engizokuranda phezu kwalo. Ngifuna ukunibona ukuthi nihleli kanjani lapho ningamajongo. Uma ubona indiza nje ngalolo langa, niyazi nani ama-hostel abafowethu ukuthi akuvamisile ukuthi nivakashele zindiza. Anokwazi ukuthi kuyobe sekuyili igcokama noma kuyobe sekuyisi isikhova sesifikile qathatha. Ngomhla ka-2, ngomhla ka-2 ngoMgqibelo, uMgqibelo lona wakusasa. Ngiyacela abafowethu ukuthi sibambisane kulokho. Ebese bafowethu sengivala, ngoba ngengisanda kakhulu, angisena mina umuntu oyithulayo, ngoba ekugcineni bakhona abantu okusafanele ukuthi beyithule, bezethule uma bekhuluma nabantu. Mina ngisekho leso sigaba sokuzethula. Nale clip engiyenza namhlanje nje igcwele umhlaba wonke, sekugcwele inqwaba ama-clip manje. Kufana namasingili la, ukuthi uma uzokhipha i-album ukhiphe isingili, sekukhona ngisho amagoda-ke manje. Kodwa ngikho-ke kulokho bafowethu, kuhle ukubonela into enhle engiyenzayo, omasikandi beyibonele, kungagcini kubonela abalandeli bomculo kuphela. Noma sikandi bebonele beshintshe ukwenza, begeza abantu yabo. So bafowethu ke sengiphetha, ngizocela ukubonga, ngibonge uKhathido umfokaNgobe. Ngila ngikhona namhlanje inesandla leyansizwa sokuthi ngize ngifike lapha, ngoba iyona yaqala ukudlala umculo wami emsakazweni, ingoma eyayithi Khanda Shisa. Yaphinde incoma futhi yakhombisa futhi yabanikeza abantu umlayezo ofanele. Lokho kwangikhuphula ukuze ngifike lapha engikhona. Ngeke ngiyikhohlwe leya ndoda, ngoba kubalulekile ukuthi sibonge. Okwesibili, ngiphinde ngibonge noMkelemane uMfokalanga, naye futhi enye insizwa leyo eyadlala enkulu indima kulo mculo wami njengoba nginje namhlanje. Ngeke ngiyikhohle leyo nsizwa. Bafowethu, labantu engibabongayo baningi kakhulu, abantu engababonga abanegalelo kumina empilweni. Njengoba sheshisa umfoka Mdletshe ngobhuti bami njalo njalo, ngifikelwa zinyembezi uma ngibheka indlela engithanda ngayo, ngoba ngize ngiyibuze kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe ngabe ngisazophila noma uNkulunkulu izinto zami uyisheshisela ukuthi mhlawumbe asheshe angithathe. Kodwa sihlale emkhulekweni South Africa yonke yokuthi bafowethu uNkulunkulu angasheshi angithathe, athi kungiyeka nje iminyaka impela lesi simo ngikusona, ngoba ukufa kwami ngabe kusho ukufa kwamaskandi yonke jikelele, ngoba mina ngumaskandi, uma kufa mina kuyobe kufa umaskandi bafowethu. Lokho ngithi angikusho ngoba kukhona enhliziyweni yomuntu ngamunye ngamunye ukuthi umaskandi njengamanje umi ngegcokama elisha, inkosi yomaskandi igcokama elisha. Ngizobekwa futhi eThekwini uma ngifika ngendiza, umuntu ozobe elangazelela ukuzongibeka njengenkosi yomaskandi akaphumelela afike, ongayimisele ngokuzongibeka angayihluphi ayishaye isipontshini. NaseGoli ngokunjalo ngidinga abantu abazovuma ukuthi ngiyinkosi yomaskandi. Uma ngisanda ukuthi ngiyinkosi yomaskandi, uyobona kumavidiyo nasey'thombeni ukuthi bangakanani iy'nkulungwane ezingithandayo nezingibekayo ukuthi ngiyinkosi yomaskandi. Lezo nkulungwane izona ezizojaja. Ngiyabonga. Mhla ka-2 Disemba ngihleli eJessica la ngoba manje ngisacela ukuthi ninginike isikhathi sami. Bye bye. Intombi yomlungu.